Kanza kwethu benge ngabuza ngaphambilini ukuthi kanti isebenza kanjani lento yasemabandleni njengoba ke njengamanje omunye ke umfundisi ke waseZayoni evuma ukuthi ke yebo uyikhulelisile indodakazi yomkakhe kanti futhi uphinde ke asolwe ngokukhulelisa abanye ke abangamavolontiya asebandleni lakhe abangaphezulu kweshumi. Angiqale nje ngwamukele le channel bese ngicela ukuthi mangabe uyaqala ukufika ucofe subscribe ulike bese ke uyakhomenta kulolu daba ke lo namhlanje. Umfundisi ke Mandla Mahlaba ongumholi webandla eNew Jerusalem eliseNtozuma uthi yebo uyavuma kweliqiniso ukuthi ke uyimithisile indodakazi yomkakhe akangayizali kodwa ena 19 years kodwa ke uthe uzimisele ngokuthi ke ahlale nabo phansi bobabili ngoba uthi ubathanda bobabili. Uyisho impela ke ngamagama akhe kade ke khuluma nesolwezwe wathi cha vele kunjalo ngikhulelisile indodakazi yami kodwa ke angeke ke ngichazele ukuthi ke lokho kwenzeke kanjani kodwa ke uyiphikile ke yokuthi ke yena ubalekile waphinde kwayiphika yokuthi ke yena uthwele njengoba ke kuvele ke izinkulumo ezithi ke njalo ngesonto unokuhlaba isikabhu esontweni afika ahlaba isikabhu bese ethi ke adliwe abazalwane kuphela abahlabela isikabhu bese ethi nasi isikabhu bazalwane sidleni bese ke nisheba namasi kuyo yonke nje into ekhona ovezana ethi leso sikabhu asishetshwe namasi uma ngabe ke ebembuza ukuthi uthwele yini cha uyiphike ke walala ke ngomhlane leyo uthe le ndaba eyangaphakathi ekhaya akafuni ukuthi ke ize ke igcwale ngaphandle yena nomndeni wakhe bazoyibhunga bese ke bephuma nesixazululo ngoba yena ubathanda bobabili ufuna ke babe amakhosikazi akhe umama kanye ke nendodakazi. Nganza kwethu asiyikhandi ke ziyenzeka ziningi kakhulu la ngaphandle ngiyacela ukuthi uma ungafuni ukusala ngaphandle ungicofele subscribe bese ke sidibana kwivideo elandelayo ngiyabonga.